Isaiah 43, verse 18 to 21. Ningakhumbuli izinto ezidlulileyo, ningazendi ngezindaba zasendulo. Bhekani, ngiyakwenza okusha, kuyakuqhamuka manje. Angithi niyakwazi na? Yebo, ngiyakwenza indlela ehlane nemifula obala. Izilwane zasendle ziyakungidumisa, amakhanka nezintshe, ngokuba ngiveza amanzi ehlane nemifula obala, ukuphuzisa abantu bami abakhethiweyo, laba bantu engizenzele bona, ukuba bashumayele udumo lwami. Laba bantu engizenzele bona ukuba bashumayele udumo. Asilushumayele udumo lwashembe. Le ncwadi engiyifundayo ikhuluma ngokuhlengwa kwabantwana bakwa-Israyeli bekhishwa eGibhithe besiya ezweni lesethembiso. Okwathi ekuhambeni kwabo base belahlekelwa ithemba lokuthi bawake bafike la baya khona, nendlela abasebenzwe ngayo ubunzima ababehlangabezana nabo endleleni behamba. Kodwa uNkulunkulu emuhle, uNkulunkulu wethemba nothando nesithembiso. Uthi uma ekhuluma nabo uthi, lethani abantu abanamehlo kodwa abayizimpunguthe, nezithulu kodwa ezinezindlela. Abaningi base bekhumbula emuva, athi kwakungcono eGibhithe sasidla sisutha, kodwa Mose njengoba usubethe lapha ogwadule uzokwenzani? Uthi-ke uma ekhuluma nabo uNkulunkulu ukuthi laba bantu engizenzele bona ukuba bashumayele udumo lwami. Abaningi bethu njengoba silapha
ithe imisebe imithi ngiyaphuma manje mina ngiyohlala la uNkulunkulu angibizele khona ngoba le ndawo engikuyona usobala ukuthi uNkulunkulu lo engimkhonzayo akangibizele kuyo. Baphuma baba babili naba babili laba bathathu bebani babili. Kodwa ithi uma ikhuluma nani ithi ningabonakala emehlweni omhlaba nibabili. Kodwa phakathi kwenu abasezulwini abahleli nani bayizigidi. Ithi kungcono ukuhola abantu ababili noma oyedwa umse ezulwini kunokuhambisa izinkulungwane uzifake esihogweni. Nani ngihlale ngikhuluma-ke nani maNazaretha ngithi khona abasathi uma bebheka ngaphesheya bethemba ukuthi hawu ingane kamali umntwana wakwethu usengakubo. Kodwa siyazi isihlabele thina ababheka abafowethu bonke bayizitha kithi. Laba bantu imisebe eyaphuma nabo la esuka khona odakeni iza nabo la. Yilabo bantu athi uNkulunkulu ngabo uzenzele bona ukuba bashumayele udumo lwakhe, hayi ukuba bona babe nodumo. Ngizenzele bona laba bantwana bakwa-Israyeli engibakhiphe ukube bashumayele udumo lwami, hayi udumo lwabo. Njengoba nihleli lana maNazaretha, aninalo udumo, anisoze futhi naba nalo. Kodwa udumo olukhona ngani olumnikazi wenu. Uma kukhona umuntu othi uma enibuka akhulume into enhle ngani, akakhulumi ngani, ukhuluma ngishela. Ngoba uthi uma ekhuluma nathi uthi niwutho uma kuthanda mina, uma kungathandi mina angilutho. So kuzoba kanjani-ke ukuthi thina bese siba nodumo uma umnikazi wethu ekhuluma kanjena ngathi na? Siwutho uma uShembe ethanda. Uma uShembe engathandi asilutho. Lethani izimbumbuthe ezinamehlo kimi, nilethe izithulu ezinezindlebe kimi, nilethe izimungulu ezinemlomo. Uthaka kuze thina-ke la ngaphandle kwakhe sinamehlo kodwa sibone, ngaphandle kwakhe sinezindlebe kodwa asizwe, ngaphandle kwakhe sizishosha, kodwa uma sinesibe sinazi inyama. Kodwa uma esevumile esesenze saba utho lolu akhuluma ngalo athi siyilo uma sevumela, sinazo inyawo zokuhamba, sinawo umlomo ukuthi sikhulume naye, sicele sibeke usizi lwethu kuyena, sibike kuyena konke ukuhlupheka esinakho. Uma esesiphendula sibeke indlebe le asesivuleyo nesengisezona yithuli, silalele ukuthi usiphendula uthini bese nathi sibonga sithi udumo lwakho wena fanele ukubonga. Amen. Lo esihamba naye uShembe akuyena uShembe wedumela, akuyena uShembe wempashini, uShembe okhuluma izwi elokhu ayehlanalo phezu kwentaba yenhlangano. Ilo Shembe othi uma usulele kwakho ebusuku bese bawugange lomzi wakho bese ulala ukhululeke, uvuke phakathi kwezitha lezi ahlabele ngazo ukuthi ngababheka abafowethu bonke bayizitha zabo, uvuke phakathi kwazo, unganqeni ukuthi konje ngihlala phakathi kwazo ngoba uyazi ukuthi akuhleli mina kodwa kuhleli uShembe. Ilo Shembe osithandayo othi angifuni lutho ngalabantwana bami ngoba ngizenzele bona ukuze badumise mina. Ey'nsukwini ngike ngakhuluma nenye insizwa ewumlimi,
Masikhuluma nayo ngokubuza ukuthi le ndawo olima kuyona uzivika kanjani iy'nkomo lezi ey'hamba ebusuku ukuba zingangeni ensimini yakho, ney'nkawu ukuba zingangeni ensimini yakho, nabantu babangangeni kuzokha isivuno sakho. Ngithi mina ulufakile lo ucingo na? Uthi cha, ucingo abantu uma ulufakile vele bafike nempentshisi. Ngisanda kuthola, ngisaqala ukusebenza kuleli pulazi, ngakubona umelusi egada ecela izinkomo eduze kwalo, ephethe impintshisi ngesandla. Uma sengimbuza ukuthi wenzani, hayi ngenzela nje ukuthi uma ngifuna ukwakha into engifuna ukuyakha ngocingo ngiyakhe. Kanti yiyo le mpintshisi anqamula ngayo izingcingo. Usethi-ke okwami esengikwenzile ukuzungeza leli pulazi lami, sengivule umsele, ngaqasha ugandaganda, labo gandaganda bamba kuthiwa ama-TNP. Futhi ngivele ngaqasha ugandaganda, ngase ngivula umsele anganoma u-12 meters nokushona phansi. Kusho ukuthi ithuna liphindeke kabili ukushona phansi. Wasuba mkhulu ngokwanele, wase ulizungeza lonke ipulazi lami. Kwase kuba yilona gange engibiye ngalo. Uthi kulokhu kwenza kwami kanjalo kulelo pulazi, ngisathole kodwa imbuzi eyodwa kuphela engafika bezungeza abafana phezulu komgodi. Ngithi mina kwenze njani? Bathi kuphoseka imbuzi. Nakhona-ke wase thatha istebhisi sethi abangene phansi behle, babe babili bese benqakisana donsa ngentambo bayikhiphe. Nathi-ke maNazaretha, lo Shembe esihamba naye noma esimlandelayo noma esihleli naye, sithi silele emzini yethu ebusuku, bese ewumba lo msele uyizungeze imizi yethu, kube ugange olukhulu othi uma isitha sifika sithi hawu ngeke ngiphume, bese siphindela emuva. Bese sivuka thina ngakusasa sithi hayi sikhona sibakhulu, buka nje izitha zethu azikwazi ukuthi. Kanti cha, lo Shembe akafuni nathi. Amen. Noma ngabe thina sifisa kangakanani ukuthi sihambe kuyena, kodwa yena cha, uhleli nathi. Namhla-ke asithatheni leso sifungo ukuthi lo msele uShembe awumbile eduze kwethu, ngeke ngelinye ilanga sithi hayi lo msele uphose iy'nkukhu zami, uphose iy'nkomo zami, uphose iy'mbuzi zami. Uyohlala uwugange esihleli ngaphakathi kwalo, noma sihamba ube khona lo msele usizungezile, ukuze izitha zethu zingakwazi ukufinyelela kithi. Kodwa okukhulu thina sicabanga ukuthi izitha zethu sikobani thina singaba nezitha. Uma umuntu ethi uzonda mina, ngubani? Uma umuntu ethi uzonda wena, ubani wena? Uma umuntu ekuzondela ukuthi wena usonda ethembe ezinhle, akazondi wena, uzonda uShembe. Awunasonto wena, awunalutho wena, wena onakho unakho ngoba kuvume uShembe. Uma ethi uzonda wena akazondi, uyazi ukuthi lowo muntu ulisana noMnazaretha, umuntu okufanele abone ukuthi wenza njani ngaleyo nzondo yalowo muntu, umnikazi wethu uShembe. Ngoba konke okwethu ukuhamba, ukuhlakanipha nokuqonda, konke sikubhekise kuyena. Akukho thina esingazenzela khona ngaphandle kokuthi uvumele lo Shembe esihamba naye. Ngithi-ke kini isifungo sethu okufanele sisiqiniseke namuhla ukuthi sithi siyawuhlala endlini yakho Jehova kuze kube sekuphelile insuku zethu. Ngoba senziwe uye ukuba simkhonze, simbakaze.
Uthi uma ekhuluma nathi noma uhamba esigodini sethunzi lokufa ngakusabo ngokuba wena usihlanga nodongo lwakho. Uthi lapho udabula emanzini mina nginawe nasemfuleni ayekukhukhula lapho uhamba emlilweni awuyokusha nelangabi alekukushisa. Kodwa lokho kuyokwenzeka kuphela uma uhamba ngeqiniso lokuthi uhamba ngeqiniso likaShembe. Uthe uma ifika phakathi kwethu wathi inyoka sezuba nazo isibiba phezulu kwethu. Akasekho umuntu omNazaretha oseyoshawa inyoka kuthiwa ushonile. Uyasikhipha namhla isibiba sezinyoka. Ngoba yini? Ngoba uyasithanda. Siyamthanda thina. Thina siyamthanda. Ngithe ekseni sithandaza akube uyena obamba isandla sethu. Ngoba uma kuyithina sibambe isandla sobona umuntu eza nenkemba emva kwethu bese siphuma silethe sithi simubaleka. Bese siwa isitho bese sisifica. Bese sisibulala. Kanti uma kuyena obambe isandla sethu ngeke aze asidedele noma ngabe kuthiwa sekunzima kanjani kodwa uyosiholela ekhaya la sisebenzela khona. Sizofuna indlela yomphefumulo maNazaretha. Amen. Asisebenzeli ukubungwa kwala emhlabeni, asisebenzeli udumo lwala emhlabeni lolo oluphelayo. Sisebenzela udumo lokunqoba ithuna ukuthi umzimba ngesikhathi ushona phansi umoya uwazi ukufika emasangweni lapho izindlamafa zezulu esofica khona zisimele ngokusina isiqhamuka zijabule zisemukele ngenjabulo. Lokhu kwala emhlabeni akukhona okwethu. Izinto zomhlaba zinhle iningi lazo kodwa ububi bazo obukhulu ukuthi ziyedlula ziyaphela zifana namazolo uma ebona ilanga. Uma sisazosebenzela into enjalo kusho ukuthi kuyize umsebenzi kaShembe. Thina kufanele sisebenzele into engunaphakade njengalobu buNazaretha ukuthi umuntu obuka thina akangaboni thina kodwa akabone uShembe. Uthe umfundisi ekhuluma ekseni ngekuhluzwa kwesiliva. Wathi uma sehluzeke selile into efanele kube yiyona kufanele uthi umulubuka uzibone wena kulo. Nathi sizofuna lokho ukuthi asibe isibuko uShembe azibuka kuso. Athi uma izibuka asibone kusona. Nathi uma sibuka isibukweni simbone uShembe. Kuzobe sekupheleleke lo. Kodwa ke indlela eya lapho ilula ngoba uShembe usibekele phela imithetho yakhe kanjalo kanjalo. Akuyona indlela efuna uhambe ngenyama ngoba kube ihanjwa ngenyama bese ngishimile ngaqeda sengiqedile. Kodwa indlela ehamba ngokugcina imiyalo yakhe. Hayi ngokuyikhetha ukuthi ngizokhetha lo ngenze lo kodwa ngokuyigcina yonke. Sihlangene kule nyanga kaJulayi. Sizoqeda isonto lesine sindawo. Konke esikwenzayo sikwenza ngaphansi kokuthi senzela ukuthi uNkulunkulu asibheke asibusise. Amen. Abantu bomhlaba abasibukayo sithemba ukuthi basibuka ngeso lokuthi yazi yayinhle into enziwa amaNazaretha ethembezini. Kodwa ke okukhulu asazi ke noma umnikazi walokhu kuhamba ukubona kanjalo yini ukuthi lokhu thina esikubona kuukuhle phambi kwethu. Lesikubona ukuthi kufanele kube sikwenza kanjalo. Umnikazi wethu ukubona kanjalo yini Uma engakuboni kanjalo ikuphi la kufanele silungise khona? Ukuthi masilungisa kanjani? Asibe nazo ke lezo mpendulo ukuthi ake sithi ke siyavuma ukuthi asikwenzi ngakho. Ikuphi la silahleka khona?
bese sicela uNkulunkulu ukuthi sinqandeke uNkulunkulu kaShembe ukuthi singabe sakwenza lokhu nalokhu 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 ukuze indlela yakho iphelele nathi. Ngoba uma sisazoqhubeka sithi siza phambi kwakhe kodwa besazi ukuthi asihambi ngendlela yakhe, kufanele ukuthi siyadlala. Ukukholwa kwethu okungahambisani nemisebenzi ukuthi sisebenzele uNkulunkulu kuyizeleze. Okwethu ukukholwa akube nokuhambisana nemisebenzi kaNkulunkulu ukuthi njengoba ngifuna kusasa ukuthi ngifike ekhaya labangcwele, nami ngihlanganyele nabangcwele abahlala belindile, kufanele ngiqale manje ukuhamba ngoba indlela kaNkulunkulu ayisetshenzelwa ngelanga lokugcina, isetshenzelwa manje usenamandla. Usakwazi ukuthi uvuke uhambe uye emsebenzini ubuye ngaleso sikhathi ke sebenzela uNkulunkulu. Akasetshenzelwa ngelanga sekuthiwa sesiyakuphelezela manje lesithiwa lihambile iqhawe, cha. Awukwazi ukuba iqhawe ngelanga lokugcina, yiba iqhawe manje lokuthi uyamsebenzela uNkulunkulu. Lithi-ke ukuhlangana kwethu kulo Julayi nakweminye imihlangano kaNkulunkulu suke singahlanganele ukuzoxoxa indaba zemizi yethu, kodwa sisuke sihlanganele ukuthi size phambi kaNkulunkulu silethe ukuhlupheka esinakho emakhaya thina ngabanye, hayi ukuthi mina okwami ukuhlupheka sengizoxoxela wena bese umsiza naye, bese wena ungenzelani lokho kuhlupheka esingitshela. Ngoba okusalayo uzolethe mfulathele kusuhlekisa ngathi ukubona nje ukuthi nokuthi. Kodwa-ke okukhulu okwethu ukuhlupheka sinaye umnikazi wakho. Ngoba yonke into esehlelayo enhle nembi siphiwe uNkulunkulu. Akukho thina esiphiwe uSathane. Ngoba uma sithi khona izinto uSathane akwazi ukusipha zona, sisho ukuthi khona isikhathi uSathane la ake benamandla khona ngaphezulu kaNkulunkulu. Ubuhlungu osuke uzobuthola noma ngasiphi isikhathi kusuke kuNkulunkulu lowo othi mntanami ufuna ukubona usondele kangakanani kimi ngalesikhathi manje. Ngifuna ukubona ukuthi ungethemba kangakanani ukuthi njengoba uqondene nalokhu sinzima mina ngizokukhipha na. Ukuthi awu kodwa Nkosi ngilahlile. Cha, usungakulahlile. Usuke efuna ukholo lwakho ukuthi lungakanani. Njengoba uhlale uthi abantu mina ngiNazaretha mina ngiyasonta mina ngiyanikela mina ngiya u23 ngiya 14 ngiya 25. Lokho kuya kwakho kuqine kangakanani uma mina sengithi manje vuvukalisa ingalo. Awusho ukuthi uSathane lokhu okulingawo ukuvukalisa ingalo. Cha, uSathane akanawo amandla ukuthi engenza into eyithi uShembe sekho. Amen. Asilindele ukhona incwadi esho njalo eBhayibheli ithi siningalindeli ukuthi niyokwamukeliswa okuhle kuphela, lokubi niyokwamukeliswa ngezikhathi ezithile zokuhamba kwenu phambi kwaNkulunkulu. Ngobani na? Kunoma yiphi indawo la kukhona ukungcwele, noma la sizama ukuthi senze khona ukungcwele, noSathane ukhona. Amandla esuke sizama ngawo ukwenza ukungcwele, noSathane usuke efaka lawo mandla amangako ekwenzeni ubuSathane bakhe. Thina okwethu ukuthi imizamo yakhe singayenzi iphumelele. Imizamo yakhe ungayiphumelelisi kulula. Ukuthi sigcine imithetho kaShembe. Ayike ayisoze yaphumelela ke imizamo kaSathane uma ngabe siyigcina kanjalo imithetho kaShembe. Akekho umuntu osebuya aphuma emanzini obhabhatisiwe ongathi angiyazi imithetho uShembe asibekele yona kufanele siyigcine. Sonke siyayazi. Siyephula siyazi bese sithi sizohlambuluka, sizocela impethelelo. Ukhona uthi uShembe isono osenza uwazi asinayo inthethelelo. Lesi osenza ungaboni ukuthi uyasenza isona ke sethelelwa. Ungazenza zonke izono. Kodwa noma ususenzile isono,
uyothethelela uma uthe usenza ubungazi ukuthi wenza kodwa lesi osenza wazi ukuthi wenza isono asinayo intethelelo noma ungahlupheka kangakanani noma ungadinwa kangakanani uze ungamthuki uNkulunkulu noma ungazithola umuntu uphusisa noma ungazithola uhamba nqunu phambi kwabantu uze ungamthuki ushebe ngoba uma usuthuka yena uyoya kubani uyocela intethelelo kulungile ungangithuka mina ungamthuka umakhelwana wakho ungamthuka umngani wakho kodwa uma usuthuka ushebe uzoyicela kubani intethelelo uzoya kubani uyocela intethelelo ngoba phela la omfanele uye khona ila usuthuke khona uzofika kanjani ucela intethelelo kumuntu osumthukile ngoba ususitshengisile ukuthi uthi wena lo muntu okhuluma ngaye akanalo usizo kuwena ngithi-ke kini ukuhlangana kwethu la kuloJulayi sicela uNkulunkulu konke esikuhlanganele okuhle akubusise bese kuthi lokhu kugxobana kwethu okuncane okukhona phakathi kwethu akuhlikihla akupholise sihambe singenawo amagugu nosafisa ukuthi abambele omunye umuntu igqubu uNkulunkulu amenze athobe ngoba uthi incwadi lowo ozehlisayo uyakuphakanyiswa lowo oziphakanyiswayo oziphakamisayo uyakwehliswa uyakuthotshiswa thina-ke asibe ilaba abantu abahlale abantu abancinyane noma kuphi la sihamba khona ukuze uNkulunkulu kube uyena osiphakamisayo ngoba uma siziphakamisa thina yena uyosehlisa kumbi-ke uma sowehliswe uNkulunkulu ukuthi cha eyakho indawo yila ngoba wena usuzikhuphulile asizehlise ukuze uNkulunkulu abone ukuthi awunanga umntwana wami ofanele ngikhuphule okwethi ukuhamba kube njalo mananzalela noma kuphi la sihamba khona asibeke ushembe phambili bese siza ngemva kwakhe thina asivume ukuholwa asivume ukuphathwa ngoba uma sesingaziphathe somhlambi kazalosile kusho ukuthi asisenayo umthetho asiwuvumele umthetho kaShembe ukuthi iwona osilawulayo ngaso sonke isikhathi kungabe ithina esiwulawulayo ngoba owethu umthetho awunaso isibusiso awunalo izulu awunayo inhlanhla lo kaShembe unakho konke uphelele ubani ongafuni ukusondelana nento ephelele ngoba ithi incwadi uma sekufika ukuphelele lokhu okungaphelele kuyashabalala kuyaphela lo wethu umthetho ongaphelele nomthetho ongekho uma sekukhona lo kaShembe wethu fanele ushabalale phela bese kuba yilo kaShembe-ke obusayo ilokho okusihlanganele manazana asihlanganele ukuza kumuntu othile anizile kimi fanele nikwazi lokho nami angizile kimi kodwa sonke mina nani size kuShembe anibona abami nami angibona akuyena owenu kodwa sonke mina nani singabakaShembe lo bombela owaphuma kwanontanda bathakathi engasazi singabapheke thina izolo besingabakhe namhla singabakhe nakusasa futhi sobe siyabakhe nangona phakathi sobe singabakhe wangithala uNkulunkulu
Laba bantwana bakaShembe abaphambi kwakhe, ngicela ukuthi uma eseloba amagama abantwana bakhe abafanele ukuba seduze kwakhe noma abafanele ukuba kwesokudla sakhe awalobe amagama enu. Amen. Uma Amen. esenibiza ngabanye esephethe ibhuku lakhe lasezulwini athola ukuthi amagama enu alotshiwe encwadini yokuphila. Amen. Ngoba ukuhamba kwenu phambi kwakhe alinamahloni Amen. noma nikhuzuka kodwa nikhuzuka nisendleleni yakhe anikaze nimthuke nangelilodwa ilanga. Amen. Akukho lapho enake natholakala khona senithi uyixofu noma uchemile noma uyakhetha. Kube khona isikhathi la bekufanele ngabe kuthiwa lo mhlangano wakhe ongaka awubanga ngaka, ngoba sonke sasesibheke ukuthi siya endaweni ethile. Enganginabo ngaleso sikhathi sibuya nalezo ndaba nabafundisi bakhala isililo, bakhala isililo okwakufanele ngabe kuthiwa leso sililo isililo esizoba sidlule, kodwa ukholo lwabo lwagcina sinabo namhla la emhlanganweni, lokhu sihlale nabo nokungena emhlangano. Amen. Okusho ukuthi uNkulunkulu wabo noNkulunkulu wethu uyaphila phakathi. Amen. Ithi ngihlale ngisho lento, ithi imsebe ngelinye ilanga sibuye enkantolo mase sihlele siyikhulumela nayo. Sesiphinde sanqoba futhi enkantolo. Ithi kusho ukuthi uNkulunkulu asiyabonga kakhulu. Nami-ke ngithi kini ubungaka benu okusho ukuthi uNkulunkulu usengakulinda.
ngoba noma nihlangana nayiphi into okufanele ngabe iyanihlubula, kodwa ukuba kunokuba nihlubuke iyaliqinisa ukholo lwenu, ngoba abaningi babezothi kwezwakala ngoLwesihlanu le ndaba ukuthi ngoba sasizovuka ngesonto bese siyoxhumeka, iyasizwakala ngoLwesihlanu le ndaba yokuthi asayi, kusho ukuthi into ebingekho vele angisayi emhlabeni, kodwa kunalokho nathi siyaya. Ngithi-ke lo shembe wenu ongaphakathi kini akakhule njalo ilanga nelanga, kube uyena onishayelayo, ngamanye amazwi onidrivayo, la nihamba khona nihambe la okufuna khona yena, ningahambi la kuthanda khona nina, ngoba uma nihamba la kuthanda khona nina uzophoseka esikhinsini. Ngaphambuka
ngazi-ke ukuthi uma sithi siyafisa ukubonga umuntu wasezulwini ngokuthi usigcinile phakathi komuzi wakhe lamasonto amane ukuthi ubongwa kanjani. Kodwa ngokucabanga kwethu kwasemhlabeni ukubonga kwethu kuyena kungawukuthi njengoba silokhu singenile phakathi kwalo muzi sizenzile zonke iziguqo zakhe, sayenza yonke imigidi yakhe, sayenza yonke iminikelo yakhe, sanikela ngemizimba yethu ukuthi simsinele uSimakade, sanikela ngezandla zethu ukuthi sisebenze egcekeni lakhe, sase sihamba emazwini akhe asibekele wona. Iyona into esingathi simbonga ngayo uNkulunkulu. uNkulunkulu esinakho kwena umnikazi wezinto zonke ilokhu, akukho okungaphezulu kwalokho esingathi sinakho esingamupha khona. Bese kulokho kusho kwethu ukuthi simbonga ngakho sicele ukuthi yena asehlisele izibusiso ezilingene nathi ngabanye ngendlela esizicele ngayo kuyena. Isibusiso-ke maNazaretha into engabonwa ngamehlo, ngoba uma engase ibonwe ngamehlo ngeke ufike naso kwakho kanti awu nangu uSibani ezophethe isibusiso zothi ngenxa ngibona bese ngisithatha. Kodwa kubonakala ngezenzo nemiphumela yokuthi uma uthe uyoxela umsebenzi uphume nje uphethe lento yakho kuthiwa i-CV, ngesikhathi uyishile lapho ulandelwa ucingo emva kosuku olodwa noma ingidi ukuthi hayi siyadinga woza kunenhlalo khona. Sibusiso into enjalo. Uma ube ufelwa imfuyo ekhaya, uma usuthi ngiphuma kushembe kade sengiyoxosha lesi sifo esinibulalayo, usukhuluma nezilwane zakho ziphile zingaphinde zife. Isibusiso into enjalo. Uma kwakho bekunokupha usungena ethi Nkosi leli saka lempuphu eliphelayo namhla angazi ukuthi elilandelayo uzolithenga ngani, ube nawo amandla ngenyanga ezayo ukuthi uthenge. Isibusiso into enjalo. Uma uba uhamba ngezinyawo uthi Nkosi ngicela ukuba nezinyawo ezisheshayo ukuze ngikwazi ukufinyelela la usuke ukhona, ungapheli isikhathi singakanani uthole imoto. Isibusiso leso. Akuyona into ongayithwala njengoba ngifakele isibhuku ekhanda ukuthi nangu isibusiso ngisibona ukuthi ngisifithi. Cha. Kodwa sibonakala ngezithelo zokukhonza uNkulunkulu ngeqiniso ngangabali. Amen. Kanti lo othi uma kuhleliwe kanje nje kwakuhleli lo Inkosi ikhuluma njani umfelezo kanti ukuthi ungoMsathane akusekho sibusiso zophuma naso, ngoba konke la sihlangene khona sikhuluma ngoshembe unokusola nokungabaza. Ulindeleni mawukwenza njalo? Ulindele isibusiso? Mina okwami ngimi la phambi kwenu ngicela nami ngiyasifaka phakathi ukuthi uNkulunkulu uma ebheka ngakithi singabanye asibusise. Amen. Amen. Uma ebheka ngabanye sinezifo esihamba nazo egazini nasemphefumulweni. Ezinye zazo zaziwa yithi banikazi bazo, lento okuthiwa umzwangedwa. Kodwa-ke ngoba uyena umnikazi wethu uyazazi, uyazibona futhi. Sicela ukuthi lezo zifo ezisiphethe ezaziwa yithi ngabanye aziqede. Amen. Kulumele umfundisi ekuseni uthi sasilindele noma yini engakwenzeka kumfundisi ubuyele. Namhla sisina naye nomfundisi ubuyele. Hayi ngoba nakho ehlakaniphile noma ngaba nakho ekholwa kakhulu ukuthi uyamethemba ushembe. Amen. Uke waphula ilanga lokuya esibhedlela wathi hayi sibe ngabantu abakushoyo iyahlala mina la eSoweto. Wahlala
sasonta naye wasezeya ngelanga elilandelayo lapho afika athola khona isihlobo sakhe asasakhelwe izingane zakuthi sacha hamba uhlale emhlanganweni mfundisi uthi musuphelile umhlangano musubuya-ke ngokwethemba ushembe ukuthi lokhu engiyokucela ungaphezulu kwalama kokuxilongwa bengizokuxilongwa kodokotela ukuthi mase ngibike kuyena sengenzeka noma yini ey'nsukwini enginga kunqaba ukuthi bafuna ukumhlinza wathi cha uma ushembe sengibizile ngiyomane ngihambe kodwa ukumhlinza ngeke ngimhlinze ukukholwa-ke into enjalo angisho ukuthi njengoba ngikhuluma ngomfundisi phela ngikhuluma ngengilosi khuluma ngesoni njengami nawe angikhulumi ngengilosi ayikho phakathi kwethu njengamanje ingilosi kodwa-ke khona abanye bebethi bahlala nazo iy'ngilosi akazi noma zibaganile noma kwenze njalo la phakathi kwethu asinayo ingilosi angazi noma yisho abafundisi bashumayeli bakhokheli bavangeli angazi noma yibhadini ukuthi kuhlale nengilosi ngoba phela kusho ukuthi hey angathi kuhlala kumphumsana kulo esihlala kuwona onamagabato ohlabayo hey ngeke thina la ithemba ezinhle ngeke sikwazi ukuhlala nengilosi ngoba phela kusho ukuthi uma sesihlala nengilosi kufanele sihlale njalo siyicwecwile asifisi nakwazi ukuthi kuhlalwa kanjani nengilosi kwanele nje ukuthi ushembe abe phakathi kwethu fanelisekile yilokho ukuthi uma khona isicela sithi Nkosi sibika kuwena awusihambisele lawa uthunywe khona uyosho ukuthi usibanibani ucela ukuthi nokuthi abuye asiphendule ngoba inhlanhla esinayo sinalo uNkulunkulu onamehlo uNkulunkulu onomlomo uNkulunkulu onendlela uNkulunkulu onenyawo esikhuluma naye sicela sithi Nkosi sizocela ukuthi nokuthi kuwena ahamba asicelela abuye naye impendulo sicela impilo abuye asiphe impilo sicela ugana ngoba siyathanda naso ugana siyasuthi sicela ukuthi akwakhe imizi yobaba asakhele afike nabo bacela umendo ngabo bawucela ukwakhela ukuthi nathi sicela ukuthi siphelele abaphelelise yilo uNkulunkulu ke sikhuluma ngayo kodwa-ke uma sekuthiwa sekukhona ingilosi phakathi kwethu sekolunye ulimi kulolo lesingalo asingangeni futhi kulolo limi uNkulunkulu aze asibheke asithande banazana ngaso sonke isikhathi ungabikho isikhathi ukuthi uNkulunkulu usikhohlile ngoba akakhohlwa abantu bakhe abantwana bakhe abakhohlwa nathi ake sithandaneni banazana abantwana bakaNkulunkulu abantwana